Singakanani nobekezela. Noma izitha zami. Izitha zami singakanani nobekezela. Ngiyobekezela. Jehova Nkosi bese ziyambatheka moya ongcwele bese Nkosi ithi noma sihamba nazo Nkosi siya phakathi kwalela khaya bese sifika nazo ekhaya seyimbathekile moya ongcwele athi Nkosi noma esekhuleka njalo ngazo zibe sezenza Nkosi izimangaliso ngaphambi kwempilo yakho zibe seziyamkhanyisela nalapho kungozekile khona zibe sekuba Nkosi ukuba zikhanyisiwe zibe ukukhanya nangaphezulu nje kwempilo yakhe wonke amafindo nazo zonke izinto eziboshiwe zibe seziyaqaqeka zivuleke zibe seziyakhanya siyakwethemba wena Nkosi ukulini mandla wonke ngey'khathi zonke baba ngegama Nkosi kayise nelendodana lomoya ongcwele Jesu Kristu baba Nkosi phakathi amen. Sukuma-ke. Unikele kufanele unikele unikelele indlozi yasemanzini kube khona izokwembatha. Ngicela ungamukele. Nkulunkulu onomusa, Nkulunkulu onothando, siyakhuleka kuwena Jehova Nkosi. Nangu umntwana wakho Jehova namhlanje Nkosi sizocela Nkosi ukukhuphulela isithunywa. Sicela Nkosi ingilozi yasemanzini Nkosi bese iyaphakama njalo bese iyasamukela. Nkulunkulu namandla Nkosi akekho namandla bakwedlula wena. Nkulunkulu namandla Nkosi siyakwethemba Nkosi ngey'khathi zonke. Ukuthi Nkosi kuko konke Nkosi esikwenzayo Nkosi masimemeza Baba igama lakho Nkosi uyakuphakama njalo ngilozi yokuphila. Siyakwethemba wena mnini mandla wonke ukuthi Nkosi angeke waze waselahla. Futhi Nkosi njalo masicela kuwe Nkosi uyakwesenzela Nkosi zonke izinto Nkosi esizifunayo. Ukuthi Nkosi njengoba sila emfuleni nje Nkosi sizonyusa isithunywa ngaphezu Nkosi komntwana wakho sicela Nkosi bese siyamambulela. Samukeleke Nkosi ney'ngilozi zasemanzini qobo bese siyamembatha. Kuthi Nkosi ney'dalwa zakubo ngisho nezakomalume wakhe zibe sezibembatha zibe seziyaphakama ngaphezu kwempilo yakhe nkulunkulu namandla nkosi akekho namandla bakwedlwa wena sicela nkosi uma ngabe sikhuleka njalo nkosi bese uyasamukela sicela nkosi ukwamukeleka nkosi kule ndawo nkosi esisebenza kuyo sicela nkosi bese uphakama njalo moya engcwele nkosi akekho babonamandla bakwedlwa wena wena kuphela nkosi ongumnini mandla wonke wena kuphela nkosi ongumqaqo wamafindo ngithi phakama njalo nkosi yokuphila ngithi phakama njalo nkosi yamandla nkosi ngaphezu komntwana wakho Siyakwethemba wena mnini bandla wonke ukuthi inkosi ngaso sonke isikhathi inkosi uba ngabe sikhuleka senxusa kuwe sicela uyaphakama nkulunkulu namandla uyasipha nkosi amandla okwenza izinto thina nkosi asinawo amandla baba okwenza izinto nkosi ngaphezu komntwana wakho sinxusa kuwena baba jehova sinxusa kuwena nkosi ukuthi kukona konke esikwenzayo bese njalo nkosi uyaphakama ngaphezu komntwana bese umembatha njalo bese nkosi ukuthi lesi sithunywa nkosi sizonxusa phakathi kwale ndawo sibe sesiphakama nkosi bese siyamembatha lozi amandla nkosi siyakwethemba baba sithi akekho namandla baba wedlula wena sicela nkosi ukuthi kukona konke nkosi sizokwenza baba bese usilekelela uthi nkosi nogogo nomkhulu nabakubo uqobo nabakomalume wakhe babe sebeyamembatha ngaphezu kwalo msebenzi babe sebeba nayo ney'dwala zaphakathi kwalela khaya lakwamseleku zimembathe ney'dalwa zaphakathi kwekhaya lakamngumqobo ekhaya kithi Ngiyayidala ngisho zakomalume kongcobo omapholoba omashiya amahle ngicela nkosi zimembathe zonke lezi dala zibe seyihlangana nangaphezulu kwempilo yakhe nangaphezulu kwalesi sithunywa lesi esizosiphakamisa kuye namhlanje ngiyacela nkulunkulu namandla ukuba ungiphe amandla nkosi ukuthi kuko konke engikwenzayo nkosi kodwa bese ziyanqobeka izinto zonke kuthi izifo zonke nkosi ezingaphezu kwempilo yakhe zibe seziyanqotshwa moya engcwele kuthi qobo mna mangabe kuthiwa kunento nkosi ekufanele makayizwe ngaso isithunywa ithi noma iphakame iphakame qede bese izwa ukuthi ithini nangaphezu kwempilo yakhe zonke lezi zifo lezi ezikuye ngiyacela nkosi ukuba njalo uma ngabe sikhuleka nibe seniveza ikhambi ngalinye ngalinye elizonqoba nkosi izinto zonke ezingaphezulu kwempilo yakho unkulunkulu namandla nkosi ngiyakwethemba wena ungumnini mandla wonke nkosi ngey'khathi zonke ngegama nkosi likayise nendodana nomoya engcwele jesu ocwebileyo Nkosi ngicela nangu umntwana wakho wakanjinji baba ukuba umembathe Nkosi ngey'khathi zonke athi Nkosi uma ikhuleka Nkosi besezwa umoya uvunguza Nkosi abesezwa zonke izinto Nkosi ziphakama ngaphezulu kwempilo yakhe zibe seyiveza Nkosi ukukhanya bese ekhanyiseleka noma Nkosi kuthiwa kunomuntu ekufanele Nkosi makube khona Nkosi ekufanele makakwenze kuyena noma kumele amthinte ngesandla sakhe isandla sakho uqobo sibe sesiyasindisa moya ongcwele nkosi ngizonxusa engilozini yasemanzini ngizonxusa nkosi ey'tshalweni zasemanzini ngizonxusa engilozini enkulu baba ukuthi mayiphakame nkosi bese iyabembatha. siyakuthatha mongcwele. Nkosi akekho namandla baba odlula wena. Egama likaYise nendodana noMoya oNgcwele Jesu oKristu baba kuze bephakathi. Amen. Amen.